Umntana khona ulokhe lo uthi mina ngihlekana nomamkhulu. Ha, ngicela ungibuze umamkhulu uthi bekaye emathuneni, maka uthi makafika le angazi ukuthi bekayoyenzani. Mina ubekaye ethuneni likamkhulu, uthi tombstone yamwela, i-tombstone kamkhulu yamuthi gedle, yamwela idolo, ngathi yo uyakhala be yo no. Uyamazi nje ukuthi mamkhulu phela loyo ustout bekayofunani, yize i-tombstone kamkhulu imwele, bekayofunani yena? Uyamazi lo ugangile. Ngiyamazi loyo ugangile impela, bekayofunani ethuneni likamkhulweni?